egameni lomfebethu uJesu siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Ezwini lakho ukhulumile wathi onendodana onobufakazi bayahluleka ukuthula ngenxa yomlilo ovalelwe emathandleni. Abathulayo ingoba umlilo ungekho, abathulayo ingoba indodana bengenayo. Siyabonga Nkosi ivangeli osinikeze lona eliyinsimbi edla ezinye. Siyabonga uNkulunkulu wethu usinikeze ivangeli eliphilayo, ivangeli esilithola kwizenzo chapter 2. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyazi ukuthi alandile lesi sikhathi emhlabeni ugcwele ivangeli le-prosperity, kodwa wena wahlupheka. Ushilo kwabaseRoma chapter 8 verse 17 wathi uma sihlupheka kanye nawe somukela inkazimulo nawe. Lapha kwizenzo 14 verse 22 baqinisa abafundi bebatshela ukuthi bazongena ezulwini ngokuhlupheka. Elinjani leli ivangeli esizongena ngalo ezulwini? Nge-prosperity na. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa. Uthe othandayo makathabathe, makazidela thabathe isiphambana kulandele othandayo. Sizwile Nkosi enkonzweni edlule baningi bathi bayakulandela kodwa iziphambana abaziphethe, ngoba uphethe isiphambano uyahlupheka. Ohluphekile uzothola umqhele nenkazimulo kanye nawe ngoba wena wahlupheka emhlabeni. Qhubeka Nkosi ukhulume, uhlale phansi, khuluma izwi lakho, usebenzise lo mzimba nami ngilalele njengoba bonke abalalele. uJesu Kristu inkosi. Amen. What a mighty God we serve. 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 Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngokufakaza sesikuzwile. uJesu Kristu inkosi. Sesizwileke ukuthi umuntu obuka isiphetho oqala nesiphetho engqondweni dela konke ulahla konke. Kunenye intombazane eyithandana nomunye ubaba onemali. Lo baba lo eyithengele imoto, hayi noma yiphi ngesediki sodulayo. Ababebuka babengathi usugar daddy ngoba babeqhelelene ngeminyaka, kodwa yayitamasta kubuhle. Ngelinye ilanga kwamiswa itende ngakubo, yaphuma kwimenshini ehlala kuyona, yangena kuMercedes wayo, yaqonda ePortsmouth. Lasho ivangeli, yashumayela uNceke kaNkulunkulu okheleka umlilo, ngoba masimile la kuya ngokuthi umlilo ome ngawo uwokhele kuphi, usifokweni noma ezulwini. Ngoba noma sinenza kodwa umlilo khona. Ashumayela uNceke kaNkulunkulu yabiza i-altar call, yasukuma intombazane i-makeup ixhumile, faka imshanelo emehlweni. Ngithi imshanelo lezi iy'nkopho ey'fakile bengiwe umlomo, igolide lilahlekile la emzimbeni. Yasukuma yaya phambili, yakhulekelwa nabanye ababephenduka, bathe babeyohlala phansi yasala, yakhipha igolide yanika umfundisi, yakhipha isikhiye semoto, yathi umfundisi nansi inamba ngicela ufonele umnikazi wale moto, umthethe ngicela azolanda imoto yakhe ngoba mina sengisidlisile sesihlukene. Yilelo ivangeli esiliphethe ehlukanisa umuntu nesofo, ehlukanisa umuntu nomkipiti,
elithi izwi lenkosi. Luke chapter 16 verse 18 asiwuvule. Luke 16:18. Lithi izwi lenkosi, lona loyo lahla umkakhe agane omunye uyaphinga, nogana ngolahlwe indoda uyaphinga. Sona isibamba abafundisi lesi. Bashada kabili. Alahle unkosikazi wakhe womshado. Phakathi kokuthi uyamdivorce noma ushada ngasese, sithi iBhayibheli uyaphinga. Noganwa ngolahlwe indoda uyaphinga. Marko chapter 10. Verse 11 and 12. Wathi kuwe lona loyo lahle umkakhe agane ngomunye uyaphinga kuye, naye uma lahle indoda yakhe agane enye uyaphinga. Angazi sidlula kanjani kuleli lizwi. Mhlamba ke ngeke wabaseRoma chapter 7 ayavuka nje wavusa uNkulunkulu maningi amaphuzu. WabaseRoma chapter 7. Siqala ku verse 1 sithile ku verse 3. Kanti nazini bazalwane ngokuba ngikhuluma kwabawazi umthetho ukuthi umthetho uyabusa phezu komuntu ngesikhathi sonke sekhona na. Ukuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni sekhona, kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Noma ingahamba indoda yoshada nomunye iboshiwe emthethweni kuloyo eshade naye. Uma engakafi isaboshelwe ngoba isebenza divorce. Ukudivorce uma umntwana kaNkulunkulu sokufaka i-application yokulesihogweni. Ngoba uJesu ukhulumile kuMatthew chapter 6. Namhlanje ngibulisizwe. Uthi noma ngikhuluma into ejule kanje ngifuna ukufunda iBhayibheli ukuze ozophuma athi umsibani uthele azi ngathi uqhamuka ngani ungokayesu uSathane. So njalo John chapter 8 verse 24. Matthew chapter 6 verse 12, 14 and 15. Uthi verse 12 usithethelela amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala. Verse 14, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo sezulwini yokunthethelela nani. Verse 15, kepha uma ningathethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo akayikunthethelela iziphambeko zenu. Ngakho-ke lawo amavesi asifundisa ukuthi i-divorce kwabakusindisiwe ayikho, ngoba kusho ukuthi awuthetheleli. Ngoba uma uthethelela ngeke umdivorce umuntu. Ngisho ungambamba nendoda noma ungambamba nentombi belele embhedeni wakho womshado. Uma ungathetheleli noyihlo sezulwini ngeke akuthethelele. So umuntu odivorceayo ukhombisa ukuthi akanjani akathetheleli. So uyesihogweni lo muntu. Asibheke uJohn chapter 9. John chapter 8. Baletha owesifazane okubanjwe uqotsheni kuJesu. Bathi ngomthetho kaMose lo wathi asomkhanda ngamanje ngokubanjwe uqotsheni. Ithi iBhayibheli uJesu wafola phansi wabhala ngomunwe emhlabathini wathi ungenasono. Akaqala eqala mshayelete. Ithi iBhayibheli baphuma one by one. Ngoba babezazi ukuthi benesono. Usithatha isibindi sokudivorce unkosikazi wakho onile nawe unesono. Ongenasono ozoqala umshaye ngetshe mawunesono ukwazi ngoba nawe ufuna ukuthethelela. Baphuma one by one Jesu efolile wathi bayiphakama wathi sifazane bapha bamangaleli bakho na. Wathi bahambile wathi Jesu nami angikulahle. Hamba ungakusono. Ubani wena olahle indoda ngoba ifebile? Ubani wena olahle inkosikazi ngoba ifebile?
uma inkosi yamakhosi yasifela esiphambanweni ithi hamba ungakusola ayike bendlula ngoba kudlula ngendakhiwo bengisekela lokho sekukhulunyiwe siqhubeke nenkonzo yethu onendlebe ungizwile ukuthi ngithini ngihamba ngidine ngale yase-Eastern Cape wasuka umfundisi e-Eastern Cape walahla inkosikazi yakhe ney'ngane wezala i-KZN wafike wathola inkosikazi noma wathola intombi washada kwahamba kwavela unkosikazi ney'ngane bashada bashumayela banebanga. One day unkosikazi wahlangana nalawo mavesi esengiwakhulumile, Mark chapter 10 verse 11 and 12 and Luke 16 verse 18. Bahlalisa phansi indoda yakhe athi nandi iBhayibheli lithi baba siyaphila lapho-ke masihlukane thina nawe hambe unkosikazi wakho ney'ngane zakho esiteshini. Yathi shona le indoda wathi uma sifuna ukuya ezulwini njengoba itheme yethi begin with the end in mind kufanele uhambe unkosikazi wakho. Iy'ngane zami esengithole zezona khohlwa yizo uNkulunkulu uzongisiza ngizondle ngiyikhulile wena hambe ey'nganeni zami. Hhayi uNkulunkulu wethu uyaphila. uNkulunkulu wethu akasifuni sonke. uNkulunkulu wethu usifuna ezulwini. Siqhubeke nenkonzo yethu number 3. Begin with the end in mind. Qala nesiphetho engqondweni. What a mighty God we serve. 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 So funda Mahedero chapter 40, chapter 11. Verse 25, ukuthi ngibuke idate take it to chapter 14 and ngeke ku14 manje. Amahebheru chapter 11 izolo konzo kuqala sifunde from verse 24 saya ku29. Njengamanje ngifisa sifunde verse 25 nje kuphela. Ngizobona isibhezi sihlangazana amavesi so sofika ku29 kusasa ngesonto ngokudela uNkulunkulu sihamba nayo lesiyayinene. Kuthi-ke uverse 25 unalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana esondweni. Unalokho wakhetha ngitheke ngikunikeza nje umphako nokukhalisa ngokudinwa inkosi kusasa kufuneka sihlangazele igama ukuthi ukuthokoza isikhashana. Lisho ukuthini ukuthokoza isikhashana? Ukuqala ngesiphetho engqondweni kwenza izinto ezibukeka kwabanye zingubulima, kanti wena ubukeka isiphetho engqondweni yakho. Mphimbo ukuqala ngesiphetho engqondweni wenza izinto abanye abantu abakubona njengesilima, abanye bakubize ngenyoni. Ngake sasebenza nomphathi isasebenza wale South Coast ehlukumeza sisebenza la eMpangeni ibranch yasempangeni. Athi yazi lezi inyoni zabaZulu nizinyoni nini sithule sibude ezomuntu yasithuka kodwa ngoba sibuka isiphetho sifuna umsebenzi sifuna imali sithuka noma bekubiza ngenyoni-ke kodwa uma ubuka isiphetho zona ube inyoni isikhashana uthola umqhele ezulwini. Izaga 14 verse 12 zithi khona indlela ebonakala inhle kumuntu kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Yingakho kufanele ukuthi begin with the end in mind so that uzosibona isiphetho esiwukufa uyiyeke le ndlela uthathele nesiphetho esiwukuphila. Ngoba ikhona le ndlela ebukekayo
ilungile kumuntu kanti isiphetho sayo kuyindlela yokufa. Salithola elifana nalo kwiZakha 16 verse 25. Lithi khona indlela eqondile, akusasho-ke manje ukuthi enjani ebonakala sengathi ilungile. Indlela eqondile phambi komuntu-ke kuphela kwayo kuyizindlela zokufa. Iqondile noma inhle buka isiphetho sayo siyindlela yokufa. Ingakho-ke sithi begin with the end in mind. Ingakho uMose verse 25 esesifundile kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantwana bakaNkulunkulu kunokubathoza isikhashana. Life is about a choice. Awukwazi ukuphila ungakwazi ukukhetha. Ula namhlanje because you chose to be here. Ngaphandle kokukhetha ngaba ukho la. Kungaba kwenye indawo. Mhlawumbe ethozisa kangcono, but wakhetha ukuza la ngoba ukuphila kuya ngokukhetha. Iyodwa into esingakwazi ukuyikhetha, abazali abakulethe emhlabeni awukwazanga ukuzikhethela. Noma ngabe uyaphuza noma unesimile esixegayo, at the end of the day ungumzali wakho. Ngisho usumphika, banye baphika abazali ekholeji. Mayiqhamuka umzali, hey uyaphi gogo la ngimazi mina. Umama wakho mina ayangena umama wami. Kanti uyamphika. Themba uzohambe uxolisa kuye liyabhala izulu ukuthi umphikile. Iyona nto ke singakwazi ukuyikhetha leyo, but konke okunye kuyikukhetha kwakho. Ngakho-ke kubiza ukuthi ukhethe ngendlela ehlakaniphile. Ngoba uma uhlulekile ukhetha, ikusasa lakho lizoba mnyama. Today is the tomorrow you chose yesterday. Uyilento yona namhlanje ngoba izolo ukhethile. Endinolale emgwaqeni, ulele emgwaqeni namhlanje ngoba ukhethile. Abanye babo baphuma emakhaya okuphilwa kahle kuwona, kodwa bakhetha ukulala emgwaqeni. Abanye baphuma emakhaya kuyahlusheka, bakhetha ukulala emgwaqeni. So yonke into esiyenzayo emhlabeni iya ngokuthi yini oyikhethayo, kodwa imali isiqiniseko sokuthi uzowuthola umvuzo waleyo oyikhethayo. So inamuhla lingumphumela wokukhetha kwakho kayizolo. Inamuhla liwumphumela. Abazali bangabantu abafike babeka isisekelo, wena bese uyakhetha ukwakha phezu kwaso noma uzibekele esakho. Ake ngiphindele. Abazali babeka isisekelo bese wena uyakhetha ukuthi uyakha phezu kwaso noma uzibekele esakho. Ake ngikhulumele into engiqeda ukuyikhuluma, uzalwa abazali abaphuzayo, bayadakwa, bazingcolise. Isisekelo abasibekile, wena khetha ukuthi wakha phezu kwaso ufana nabo noma ufane nabo ubeke esakho. Uthola abazali abakhulise ngokholo, bakhulisa ngezwi. Nalapho futhi kukuwena ukuqhubeka nesisekelo abakubekele sona, noma ufuna ukuphuza udakwe ube nesimile esiqedayo, zala ingane egcwala. Ngoba phela wena inkomo ziyohlola. Ngakho-ke inamuhla liwumphumela wokukhetha kwakho kwayizolo. Abazali bethu babeka isisekelo, wena bese uyakhetha ukuthi phezu kwalesi sisekelo uzokwakha kanjani. uNkulunkulu ulindele ukuthi umzali nomzali akhulise ingane ngezwi, akhulise ingane ngendlela okuyoba ngeyakhe. Izakha 22 verse 6. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe kuya ukuthi lapho esekhulile angasuki kuwo. So umzali nomzali, khona abazali ngaphakathi kwethu unecala phambi kaNkulunkulu lokukhulisa ingane. Uzophendula ukuthi ingane uyikhulise kanjani, uyikhulise kanjani ingane yakho. Ngiyithanda le ndaba engizoyixoxa ngoba ngijwayele ukuyixoxa.
yentombazane isilele esibhedlela isembhedeni wokufa. Mayifika umzali wayo abazali bezoyibona iyajika ibheka ngakumama ithi mama ungifundisile how to choose a boyfriend. Mama ungifundisile ukupheka. Wangifundisa lokhu nalokhu nalokhu. Kodwa ungifundisanga ukuthi uma sekuyisikhathini sokufa ngibhekana kanjani nokufa. Sengiyafa manje ngiyahamba ngesihogweni ngoba uzange ungifundise. Uthi uNkulunkulu masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse, Genesis 1:26. Kuyicala ukuzala ingane uhluleke ukuyikhulisa ifuze uNkulunkulu. Unecala mzali uma unengane engakholwa. Kungaba kuhle ukuthi ayikholwa wayitshela iqiniso. Ngoba uma ungayitshelanga iqiniso ukukholwa kwakho kuyize ngoba igazi layo lizofunwa kuwena. Kulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyakho. Uthi uNkulunkulu zalanani nani nigcwalise umhlaba kodwa ufuna abantu abafuze yena. Ungafanike nenkalankala abathi yathi enganeni yayo musuhamba utsheke hamba uqonde yazama ingane enkalankala yahluleka athi mkhombise mama uhanjwa kanjani naye watsheka. Asingaba abazali abakhomba izulu thina singayikulo ngoba sisazophendula. Singabe abafundisi abakhomba izulu thina singaliphili. Kufanele sibe nesibindi singabefundisi ukukhuluma njengoPaul. Athi uPaul ngibukele mina ngoba mina ngibuka uKristu. Siphila impilo la uPaul uthi akhona yedwa phakathi wena ongangihlulela uNkulunkulu kuphela. Enamagama aqinile lawo. Aphuma kumuntu wazi ukuthi uphila impilo. Uthi ngeke ningihluleke umuntu ongangihlulela. Angitshela ukuthi ngenzani. uNkulunkulu kuphela ongangihlulela. Yona impilo esiphilayo leyo njengabefundisi. Yona impilo esiphilayo leyo njengabazali. Kulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe ukuze uma esekhulile angasuki kuyo. Izaga 22:6. Kubiza ukuthi ukhethe unesiphethe engqondweni. Njengoba uMose lithi izwi lenkosi verse 25 unalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana sombili. Uhamba phambi kufika isikhathi sokuphela. Ngisho uJoshua wake wakhethisa abantwana bakwa-Israyeli ngelinye ilanga ebona ukuthi badidekile. Sikhona isikhathi sokudideka siyafika bese kudingeka ukuthi kuphele. Abaningi abantu bayadideka, kakhulu abantu abasha bayadideka. Kodwa moyo osihlala ubeke isiphethe engqondweni uyokhetha kahle. Abantu abasha badidwa abangani. Abantu abasha badidwa abazali bawo makhelwane. Lonke ngayithinta ekuqaleni uthi ubaba olahle izingane zakhe zikhuliswe umama ongenandoda, umfana ozalwe lapho akazi ukuthi umuntu osifazane uphathwa kanjani. Yokhula eshayana nowakhe umfazi. Nawe baba ohlezi nezingane zakho kodwa ushayana nenkosikazi yakho. Fundisa izingane uzizala imbewu ezoshaya abanye abantu. Sizophendula phambi kaNkulunkulu. Abantu abashake badideka mabesakhula. Bafuna experience izinto. But always make sure that you begin with the end in mind. Uyabakhethisa kuJoshua kuJoshua chapter 24 verse 15. Uma kukubi emehlweni ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani niyakumkhonza. Uhamba kuhambe kufikela kufanele umuntu ophila yakhethe. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu okudalile wadala izulu nomhlaba, noma ufuna ukukhonza uSathane oxoshiwe ezulwini. uSathane uyakhohlisana akakutshela ukuthi waxoshwa. Ukutshela ukuthi uzokwenza ubuse.
ubusa kanjani emlilweni usha ngoba nayo yosha kube kuphelile ukubusa. Uma kukubi emehlweni ukumkhonza uJehova, phethani namuhla ukuthi ngubaneni akumkhonza noma uNkulunkulu ababakhonzayo oyihlo bese ngaphesheya komkhulu noma uNkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Ubeka abantu abathathu uJoshua la. Ubani eniyakumkhonza noma uNkulunkulu ababakhonzayo oyihlo bese ngaphesheya komfula. Muphi lo mfula na? Ulwandle Olubomvu. uNkulunkulu ababakhonze eGibhithe. uNkulunkulu okhule ngabo. Fika inyanga kanye ngonyaka izomqinisa ekhaya ngidatshiwe. Usazivuma ngesono sokudatsha. Siyavuma isono sokudatsha. uNkulunkulu ekuphila ukuhlakanipha, udinga ukuhlala phansi nabazali bakho abangakholwa uma bengakholwa ubabuze yini nayenza kimi ngimncane. Babuze kahle ukuze bakutshele. Baphekela ukudla okuhle. Mawumfana nami ulungisa ingathi kube kuhle somnconyo bese uthi nganginjani ngisakhula nganganihluphi nje ngokugula. Ngabadonsa useqala behlo. Uthe yazi yona usuku ogula njalo sasingihambisa kumthandazo ufakwe intambo. Bakutshele usuke lapho ngiyobhala phansi. Uvuma izono ezenziwe kuwe zenziwa abazali bakho ngoba zikubophile. Wadada mhlawumbe wamiselwa. Babe ngabathola abantwana wamiselwa. Mawumiseliwe ngomuthi kunzima ukulibulala leli dimoni ome ngalo. Ngakhumbula le ndaba le. Esengizoyixoxa manje. Iyiqiniso futhi. Bayazi abanye ngoba ngijwayele ukuyixoxa. uNkulunkulu mangikhumbuza ngiyayixoxa. Kodwa ngikhuluma ngesihloko sokuthi ubiza ukuthi ukulungisa impilo yakho from the foundation. Ukuthi wazaleka kanjani, watholakala kanjani, kwenziwani kuwe. Ngelinye ilanga uyabuya unkosikazi emsebenzini uyangixoxela le ndaba. UNkulunkulu ebona iqiniso kanjani, hayi uyayixoxa akekho ukukhoda la, angixoxela moyifuna. Hayi angixoxele. Sasithanda ukuqala umsebenzi kaNkulunkulu. Umngani wami emsebenzini ungixoxela ukuthi umakhelwane useyibona yini. Usazixoxela umngani uxoxa kuyenzeka kwamakhelwane. Kunengane encane egadwayo. Ingane efikile esuka kuthi izogada lengane. Umama wala ekhaya naye usebenza esibhedlela. Lo mama ke uyawathanda amasi. Athenga amasi awabeke efrijini. Ngesikhathi sakhe esithanda uyena uzopheka uphuthu nomndeni wakhe badla amasi. Uyafika amasi awekho. Kodwa icontainer ka2 liter ikhona. Abuze kule ngane egadayo esebenzayo. Mntanami phela ubodwa usishiyele nathi amasi siyawathanda. Uthi nto namkaze ngimade mina amasi baba. Manje wena la nale ngane le ena 6 months le ekhaya. Ngeke ivuke idla amasi akulo wena phela ubani odla amasi. Mama ngiyaqinisa amasi angaze ngwanga. Aphinda wathenga awabeke aphinda amasi anyamalala. Thethiswe lengane ayilengane bisihlukumezeke enhlizweni ngoba masangwazi. Ngelinye ilanga wathengile lo mama amasi abekwe efrijini. Ithi ntombazana ngisebenzi ke namhlanje ngikhatha amasi. Ihlale everanda. Kulo veranda lo mawubuka uyabona ikhishi, iwindi uyabona ikamelweni akulele khona ingane. Ithi ngisebenza ngibona ukubuye ngithethe ngisebenzile. Ithi isahlezi ngane eno 6 months or 18 months angisakhumbuli ivuke. Ihlale embhedeni. Le ngane ivuke.
bisishintshe besilwane bisiyawoka kushona ekhishini sithuka intombazane ibuke ifike wavula uthulethe ushayele ekhaya qethe isivale kahle ubeke jike kuyele ekamelweni nele ukuhlala phe kombhede nimpilo ingane la kanti kunjela ekhaya afike umama ofane ngelanga lokuthi ngiyacela ukuthi ngelanga ozofa ngalo uthenga amasi lana mina ngiyacela nje mama ayawathenge ma-ofe mama ngicela sihlale la sibone ukuthi amasi ashona bahlale masabekiwe kuke lapha ingane nangapha mama kuwa nansi ingane ivuka amangalonile ivuka ingane ehlala ishintshiwe isilwane uwokhe ingane ifike ivula amasi washayela ekhaya qeda washayela ekhaya ngibuyele beyingane wabeloqhuleka umini ntombazane yaphekha iy'mpahla zayo fonela ubaba wekhaya baba umama uqulekile kodwa ngeke mina usangifika athi ubaba-ke kule ndawo phela uzubulala umfazi wami esuyangaphetha hlaleka intombazane afike uyise nisaqulele yini kwenze njani uzokutshela athelwe ngamanzi aphaphama kwenze njani na axoxele unkosikazi ake ayiqeda khona indaba indoda ibambe ikhanda ngiyalinganisa ngalesi sibongo ngisazi kwathiwa yisiphi ngizolinganisa bazongixolela baba umkhize ivele ithi indoda hawu umkhize wadlala ngami wathi unginika ingane kanti unginika isilwane lento yokumiselwa ingane uyedwa umuntu odala umuntu uNkulunkulu hlala phansi nabazali bakho mhlawumbe wamiselwa nje nawe uthi uma wenza izinto ongazi-understandi kwawena uxakeke kanti awusiwena leli demoni wamiswa ngayo ilapho-ke la ngikhona zama ithuba uhlale nabazali bakho uma ungasenabo uNkulunkulu uzokusiza uyayibona izinto ezenziwa kweminye imizi noma ehlotsheni zakho noma umane bazokutshela ukwenziwani kuwo lokhu uhlulwa into isona esodwa uhlulwa izinto ey'thize nje awumiselwanga yini na ngoba ingane itholakala kuNkulunkulu siyathandaza kuhlala ingane eswini ngoba sikhulume nomuntu odala ingane asiye enyangeni ngoba inyanga izokunika idimoni ngakho-ke uJoshua wabakhethisa wathi ngubani eniyokumkhonza noma uNkulunkulu ababakhonzayo oyihlo ngesikhathi umncane kufika inyanga la ekhaya yenza izinto athi noma uNkulunkulu bama-Amori engihlala phakathi kwabo noma yile genge yakho usuhlezi nayo esebeku-influensile yaphuma into oyifundiswe ekhaya khetha ukuthi ubani ozomkhonza indlela okhuliswe ngayo amadlozi ekhaya noma indlela osuzikhethele yona engalungile na athi mina nendlu yami sokumkhonza uJehova abantu lithi izwi lenkosi baphendula bathi makube kude nathi ukumshiya uJehova kuba sikhonze abanye onkulunkulu makube kude nathi nawe uma ufuna kube kude nawe uvuma izono zakho yingakho abantu abaningi bemelene nokuvunywa kwezono ngoba amadimoni aphila phakathi kwabayazi nazolahlekelwa indawo yokuhlala izono ziyavunywa kodwa uyivume noma kubani kodwa kumntwana kaNkulunkulu omiselwe lokho ufundisiwe watrainwa uNkulunkulu hayi umuntu ozoma ngezono zakhe epolitiki kusasa vuma izono zakho kuma umfundisi uzumfundise eshumayela ngazo okungukuthi bediscusswe ekhaya uya kumntwana kaNkulunkulu odotshelwe lokho mina wangifundisa uNkulunkulu wathi manje ngakhuluma ngezono zabantu yozibelethisa kimi athethelelwe loyo kube ivume njani ngenhliziyo yokukholwa mina ngase ngiyakhuluma ngazo sokube zami angazi uyoqeda nini izono zabantu ngivume lokukhuluma ngezono zabantu uyekeza yawazi umthetho wokukhomba bayahlupha abantu abakhombayo
awubuka usibanibani kuwukuthi, ubuka usibanibani kuwukuthi. Thina imfundisi umthetho wokukhomba namhlanje. Uyabona ukuthi uma ikhomba ukhomba kanje. Lo muntu ukhomba loya muntu ukuthi unjani mubi. Imini emithathu ithi you are 3 times worse than him. Wena. Isithupha sithi God is the witness. Yekanike ukuhamba ukhomba lithi iBhayibheli ungahluleli ukuze ungahlulelwa. Bahlupha abantu abahlulelayo. Ubibona abangcole badlula ababahlulelayo uNkulunkulu ufakazi. Yeke ukukhomba abanye abantu uhlole wena uzibone usekholweni na uzibone uhamba ngendlela uNkulunkulu ayifunayo yini. Uthi uJoshua khethani namuhla ukuthi ubani nomkhonzo uNkulunkulu ebabakhonzayo yihlo bengaphesheya komfula noma uNkulunkulu bama-Amori ehlezi phakathi kwabo na. Athi mina umuzi wami somkhonzo Jehova. Bathi abantu makube kude nathi ukumshiya uJehova. Uma sibuka verse 17 and 18 isizathu sokukhetha kwabo ukuthi bazomkhonza uJehova sisekelwe ukuthi ubenzeleni. Ingakho kunethulo elimnandi etilongweni lithi bala izibusiso zakho. Ngoba it's through counting your own blessings that you will survive kule ndlela yokukhona. Ngoba uma ukhohlwa ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni you will never ever survive. Ingakho umbhalo weHubo 103 ethi mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke ngaphakathi kwami makumbonge. Ngikhumbula imisebenzi yakhe yomusa. Ngoba yena yedwa othethelela zonke izono ukuphilisa zonke izifo zethu. And it is only then that is over strong uNkulunkulu uma ukhumbula imbusiso angakwenzele zona. And imbusiso zizokwenza ukuthi ukhethe kahle. Ngesikhathi ukhetha ngesiphethe engqondweni uyabuka ukuthi kuze kube manje ngibe lento engiyona ubani ongibekela. Athi uNkulunkulu Isaiah 46 verse 4 and 5 loze niguge nibe mpunga ngimthwalile futhi ngizomthwala. Kungemkhonze lokuthwalile uzube ngaka na. Kubizwa ukuthi simkhonze. Kuyaphumelelisa ukuthatha isinqumo ubuke ukuthi yini esingayenzelwa uJehova futhi sifuna ukugcina sidine esenzeleni. Yini asenzele yona sifuna kugcina esenzeleni lelo integrity. uJoshua wathi kubantu verse 19 anina kumkhonza uJehova ngokuba unguNkulunkulu ongcwele unguNkulunkulu onomhawu akayikuthethelela iziphambeko zenu nezono zenu. Khona abantu sebekhala inyembezi abozama ukukhonza uJehova bana kumkhonza ngoba unguNkulunkulu onomhawu. Lapha kweExodus mangaphazami uThixo noma msazi lithi igama elinye likaJehova ungumhawu. Nawe futhi ukuba uye ozoba nomhawu. Akekho umuntu ongadala abantu ajabulela ukuthi bakhonze uSathane abamkhonzi. Hayi akekho. Sihlulwa yini ukukhonza umuntu osethe emhlabeni? Ngoba ukukhonza yena kunempumelelo uhlahlamelisa indlela zakho zonke. Uthi uJoshua ngeke nimkhonze noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu onomhawu. Lento enisho ngomlomo ngezenzo anizoyenza. Abese nishaya, uyashayana uNkulunkulu. Kepha abantu bathi uJoshua cha ngokuba siyakumkhonza uJehova. Wayesethi uJoshua kubantu nina ningofakazi benu. Nina ningofakazi benu. Ukuthi nizikhethele uJehova ukuba nimkhonze yena. Base bevuma bathi singofakazi. Olalelisise verse 23 wayesethi uJoshua susani manje uNkulunkulu babezizwa abaphakathi kwenu nithobele izinhliziyo zenu kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngoba ngeke umkhonze ungazisusile izinto okufanele uyisuse. Kunezinto okufanele uhlukane nazo ukuze ukwazi ukumkhonza uNkulunkulu. Osuzihlanganise nazo yini na izo ziyavunywa izo. Bayamhlekisa la bathi uJesu wawenza umsebenzi esiphambanweni. Maphela uma wawenza umsebenzi esiphambanweni osikholelwa phela. Maphela wawenza umsebenzi esiphambanweni sonke sezulile.
shona lo hlezi lapha kwithaveni ukhuza uyezulwini amjesu wakho kozivunyelwana izona kanti mina ngiyabafisa labantu kabengiqonde bezekile bazongitshela ukuthi izona zivunywa ngoba uJesu wawenza umsebenzi esiphambanweni ngibuze umbuzo owodwa ukuthi isidakwa esilapha ethaveni asesezulwini ukuba siyekeni ukukholwa bazalwa sikholelwa ngani ngoba sezulwini abantu baphumile bakhohlisa abantu bathi ivangeli lomusa Izakha 28:13 lithi ofihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela kodwa ozivumayo azishiya uzothola umusa utholakala ngokuvuma isono bese asishiya hayi ufane ngehlanze umhlanzi ubuyele kuwona siyahlukana nezono ungabuyeli kuso Mahebheru 10:26 and 27 lithi ngokuba mabona ngamabomu usiwamukela umnikelo usiwamukela ukuthethelelwa wamukela umusa awusekho umnikelo ngesona asoni ngamabomu kuphela ukulindela ulaka lukaNkulunkulu nomlilo ovuthayo ozoqeda amaphika mkakhe bese kuthiwa kumusa uNkulunkulu nomusa nelimithi naye awuzufike wone uthethelelwe wona uthethelelwe ucaba ukuthi uzongena ezulwini uNkulunkulu wethu ungcwele izulu lingcwele uJesu ungcwele wasinika umoya ongcwele so you have to be holy to get into heaven. Verse 24 abantu bathi kuJoshua uJehova uNkulunkulu wethu siyakumkhonza silalele izwi lakhe uJoshua wayeseloba lawo mazwi encwadini yomthetho wathatha itshe elikhulu walimisa lapho phambi kwe-okhi elingasendlini engcwele kaJehova wayesethi uJoshua kubo bhekani leli itshe liyakuba ngufakazi ngathi ukuba lizwile onke amazwi kaJehova awakhulume kithi ngalokho liyakuba ngufakazi ngani funa nimphike uNkulunkulu wenu. Wenzani uJoshua wathatha itshe walimisa wathi lingufakazi awu ezanzima le ndaba wathatha itshe stone uNkulunkulu akayidala into efile yonke into ekhona indalo iyaphila iyamazi futhi iyamlalela uthi uJoshua leli itshe lizwile ukuthi uNkulunkulu utheni uthi ngini bhekani leli itshe liyakuba ngufakazi ngathi ngokuba lizwile onke amazwi kaJehova awakhuluma kithi leli itshe ngalokho liyakuba ngufakazi ngani ufuna nimphike uNkulunkulu wenu leyo bazalwane sohlulelwa manje itshe lizokuhlulela ungethelodwa yonke into edalwe uNkulunkulu ake ngiqede la ngoba ngisho lento esengifuna ukuyisho uJoshua wayesebamukisa abantu lo naloyo waya efeni lakhe kwathi emva kwalezo zinto uJoshua indodana kaNuni inceku kaJehova wafa eneminyaka eyi110 years wafe bashiye nento elingufakazi wafe bashiye nencwadi yomthetho la ibhale khona amazwi abawakhulumile bantwana bakwaIsrayeli bantwana bakwaIsrayeli bakhetha itshe lafakazi ngoba lizwile ngebona le ndlu lesikuyona manje yakhiwe umuntu eyakha ngezinto ezidalwe uNkulunkulu le ndlu yofakaza ngelinye ilanga ukuthi usibanibani nosibanibani wayekhona kushunyayelwa kuthiwa ngoba silento yonke la yakhiwe ngento edalwe uNkulunkulu ngisho ama-likes lawo awadalwa uNkulunkulu kodwa akhiwe ngento edalwe uNkulunkulu ngoba yonke into edalwe uNkulunkulu iyabhala yonke into edalwe uNkulunkulu iyezwa yonke into edalwe uNkulunkulu iyalalela abasekhaya izwi ke bawufakazi ukuthi bake batshela inyoka bethi uJesu Kristu inkosi hamba nyoka ngeke ijike ikhaya ngoba iyalazi leli gama umdali wayo
bakhala ngamagwababa, afika ahlala eduze umuzi, babiza igama lenkosi uJesu, bathi uJesu Kristu inkosi, hambana, hamba ngaphinda kuwe, ngoba ayalazi. Ufakazi walokho Jeremiah 22 verse 29, yonke into edalwe uNkulunkulu injani? Iyezwa, iyalalela, isiyenza. Uthi verse 29, lizwe, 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 yizwa izwi likaJehova. Earth, listen to the word of Jehovah. Verse 30, usho kanje uJehova uthi, utshelane ngalo izwe, umhlaba. Lobani lo muntu ukuthi akanamntwana, umuntu ongayi ukuba nampumelelo ezinsukwini zakhe, ngokuba umuntu ohlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavide akayi ukuba nampumelelo ukuba abe sabusa waJuda. uNkulunkulu utshela umhlaba ukuthi ubhale, ngoba umhlaba uyabhala. Thina ke maZulu sithi umhlaba uyahlaba, ngoba si-understand ukuthi awukho umhlaba ohlabayo wenza umsebenzi onikezwe uNkulunkulu. Isihlahla owalala phansi kwaso naleya ntombazana sabhala, usazophenduka. Into owanika ngalo nalo wamnika isetsheni lisazolabhala, lisazophenduka. Leli tshe lizoba ufakazi, lenhlabathi enyatheli lizoba ufakazi, ilanga elibukayo lizoba ufakazi. Mawuya lapha lakukhulunywa khona kuSamuel, kuJesus uDavide, uthi uJehova ngizovusa umuntu endlini yakhe alale nabafazi bakho, ilanga libuka. Liyabuka ilanga linamehlo? Yebo liyabuka. Liyabuka ilanga, zonke izinto ozenzile, nenyanga othi uzenze ebusuka ubone umuntu, inyanga nezinkanyezi ziyabuka. Engani uJesu, le ndaba engiqale ngayo, ngisekela ubufakazi. Uthi kulaba abalethe wesifazane obanjwe ephinga, lithi iBhayibheli waqala wakhothama waloba ngomunwe emhlabathini, wayelobani? Wayesukuma lapho wathi ongenasono phakathi kwenu akaqale kuqala. Asazi akushiye ukuthi wayelobani, angifuni ukuqamba amanga namangazi. But ukuvuka kwakhe bese ethi ongenasono, ubukeka sengathi angisho ukuthi kunjalo. Wayebuza umhlaba, mafayela amano nawo nalabantu abamela. Wathi umhlaba bonke laba bangcolile. Wathi uJesu ongenasona baqale kuqala. Babaleka baphumona. Phinde ngitizelele, angisho ukuthi kunjalo. Ihlanganisa izinto ongeke zihlangane bese ziyahlangana. Wayelobani uJesu emhlabeni na? Lithi kuthema sebephuma one by one ngokuphona uJesu waloba futhi. Mayeqeda ukuloba uyaphaka uphawu sibazane bapha abamangaleli babo uthi abekho Nkosi. Usethi nami ngikulahla ngoba kusona. I want to believe ukuthi enqobeni kwakhe lesibili wayitshela umhlaba, "Cishe lokho dalo wesifazane ngoba sengimthethelele." Ingakho kufanele uzivume izono zakho. Usho ukuthi walala nobani ehlathini, ngoba ihlathi labhala, usazophendula. Laloba ihlathi, lezi zinto ezibhalwayo sizozibona nini na? Amahubo, Isaiah chapter 20. Isaiah chapter 20 verse 11, wahlulelwa kokuqina. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso, obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba, akutholelwanga indawo. Verse 12, ngabona abafike abakhulu nabancane bemphambi kwesihlalo sobukhosi, izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphinda. Nazo-ke lezi ncwadi ezibhalwa umhlaba, ezibhalwa ilanga, ezibhalwa inyanga, ezibhalwa yonke indalo, lezibhalwa yitshe lofakaza ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bathi bakhetha uJehova. Lithi izwi, ngabona abafileyo abakhulu nabancane
bemphambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshwe ezincwadini. Okulotshwe kuphi? Ezincwadini. Kodwa encwadini yokuphila kufunwa igama kuphela. Kodwa izincwadi zibhale yonke into umuntu phansi kwelanga akayenzile. Njengoba kuthiwa umhlaba, Jeremiah 22:29, loba uyaloba umhlaba. Ingoba umhlaba uyena umuntu, asikwazi ukufunda into ebhalwe umhlaba. Iyofunda uNkulunkulu kuphela njengoba uJesu wafunda. Asimazi wayexoxani nomhlaba, kodwa iqiniso lithi waxoxa. Ayilona iqiniso lithi waxoxa, kodwa sazi wayexoxani. Khetha ukuthi uhamba kanjani lo mhlaba. Khetha ukuthi unyathela kanjani, ngoba umhlaba uyabhala. Uwena bengothatha irabhe enkulu yasezulwini igazi likaJesu ngicishe onke lezi zinto ezibhalwe lezi ncwadi ukuze ingabheki incwadi yokumangalela. Kuthiwa-ke ngabona abafileyo. Uhlulelwa kanjani umuntu ofile? Uke uzibuze, umuntu ofile uhlulelwa kanjani? Umuntu ofile, ngiyafuna ukwazi ukuthi uhlulelwa kanjani. John chapter 5. Umuntu ofile ngempela uhlulelwa kanjani? Ukutshela uJohn chapter 5. Verse 24. Awuzokutshela ukuthi uhlulelwa kanjani umuntu ofile. Amazwi kaJesu uqobo lwakhe uthi ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lamakholwa ngongithumileyo unokuphila okuphakathi. Onjani ozwa izwi lami akholwe unokuphila okuphakathi? Akayi ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. So umuntu ongakholwa ufile. Yikho kuthiwa ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemphambi kwesihlalo sokwahlulela. Ngoba banjani? Abakholwa. Uthi uJesu ngomlomo wakhe ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakathi. Akaye ekwahlulelweni. So abaphilayo abazuhlulelwa, kuzohlulelwa abafile ngoba bengakholwa. So mawusukholwa awuye ekwahlulelweni, usuphumile ekufeni wangena ekuphileni. So mawungakholwa uhlulwa yisono ufile, you are just a walking corpse. Isidumbu esihambayo. Kholwa inkosi uJesu khona uzophila. So abahlulelwa abafile. Uxola abahlulelwa abaphilayo, kuhlulelwa abafile. So besihluleliswe. Funde kaJuda chapter 1. Kulapho umsebenzi woNkulunkulu asibekele wona sithanda. So besihluleliswe thina. Amazi-ke wena. Juda chapter 1. Sesithi chapter 1 ngoba yikho chapter kuJuda. So bese chapter 1 kuze kube lula. Verse 14. U-Enoch ongowesikhombisa kusukela ku-Adamu waprofetha ngabo wathi bheka inkosi yakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi. So besihamba noJesu bewenzani? Verse 15, ukuze yahlulele bonke, ijezise bonke abangamesaba uNkulunkulu ngenxa yomsebenzi yabo. Ufuna wazi ubaba wakho ongakholwa lo phela uthanda ukuthi ubaba wakho umkhombe esikhokweni. Uthi baba ongiphoqa uthi ngikhonza amadlozi wazo wangixosha ekhaya. Go to hell. Amandla ozokwanikeza baba wakho ngongafuna ukulalela obekukhomba esikhokweni ahlulela mayengcwele athi ndodana ngikwenze konke awungilalelanga. Go to hell. So abafile abazohlulelwa ngoba abangakholwa babizwa ngokuthi bafile. Izincwadi zovulwa lezi ezilotshwa njengoba siphila. Yabo le ndlu le iyabhala, angazi ukuthi ibhalane ngawe. Le ndawo onyathelayo la iyabhala. Ngisho imoto ofike ngayo abafika ngamatekisi liyabhala itekisi.
lakhiwe ngento edalwe uNkulunkulu. Yonke into edaliwe iyabhala. Wase lesithindile lesisihloko besingekho ohlelweni lami. uNkulunkulu yasifuna. Asivule Maroma chapter 8. Chaze le ndawana bese ngihlala phansi. Sizile kakhulu isikhathi. Kodwa ngeke ngimelane nomoya kaNkulunkulu nothi angikhuluma. Nani ngeke nganibuza nathi angikhuluma ngeke. Uhlelo lo. First Roma chapter 8 verse 18. Ngokuba ngithi inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Verse 19. Ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Ukulangazela kokudaliweyo. Yabona isihlakela kuyami. Siyalangazela ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Ithe umhlaba anything edalwe uNkulunkulu ilangazelela usuku lokwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Why? Verse 20. Ngokuba okudaliweyo kwabekwa phansi kobuze kungengantando yakho kodwa ngaye owakubekayo, ethembeni lokuthi nakho okudaliweyo kuyokhululwa ebugqilini bokubhubha kube ngukukhululeka kwenkazimulo yabantwana bakaNkulunkulu. So yonke into edaliwe iyazi ukuthi the day kwakhululwa abantwana bakaNkulunkulu ngathi siyokhululeka. Ngiyabona ilanga ikhathele ukubuka abantu bedukulana begwazana. Liyalangazelela Nkosi ngoba landa nini ibandla bayokhululwa nini abantu bakho nami ngikhululeke. Ngikhathele ukubuka umnzola. Konke okudaliwe kulangazelela ukukhululwa kwabantwana bakaNkulunkulu ngoba nakho kuyokhululeka. Usiyabona ukuthi okudaliwe bekusenkingeni kuyabhala. Mbonga uNkulunkulu umkhona wabe kungaba uwena oba ilanga ubuka lokumngcwaba. Bekungaba uwena oba uthani lapho bafika abantu balale phezulu kwakho. Bekungaba uwena ongaba inoma yini edaliwe kodwa uNkulunkulu wasenzela umusa saba ngabantu. Udlalelani ngomusa kaNkulunkulu? Luyenza usuku Malaki 4 verse 1 oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi izobashisa. Ungabashiyeli impande nakanje. Lesithandazo. Babolungileyo babongcwele. uNkulunkulu nomusa siyabonga usukhulumile. Ngiyabonga ukuthi usebenzise lo mzimba ngobungo wakho ngawunikela kuwe. Nami ngihlale phansi ngalalela ngendlebe yodwa. Yezwa Nkosi usukhulumile. Kwangathi ngaba yilona loyo abuyele emuva engazisoli ngokufika kwakhe. Ngoba ushilo kuJohn 12 verse 48 wathi ngeke usahlulele izwi elikhulume kithi lizosahluleka. Le nkonzo noma lezi inkonzo zikuthwele ukwahlulela esobhekana nakho uma singalaleli. Basizeke Nkosi abantu abasha. Basize nabadala bakhona. Basize nabazolalela ku-YouTube bebuka. Basize nalabo abasekhalezi ku-WhatsApp. Kuba Nkosi ibandla lakho linjoliswe lihlanzwe lilungele ukuya kwakho izolilana. Siyabonga Nkosi kule break esizoba nayo manje. Siyacela uNkulunkulu wethu bekanye nathi. Singoni uwe ngokukhuluma ngokucabanga nangokwenza. Size sibuye siphinde sihlangane futhi emva kwedini. Dumo lonke Nkosi sinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kete yako, obitela sipi. Kete yako, Oh
sikunikeze ithuba lokuthi ukhethe manje. Sithandaze nawe abaseRoma 10:9 owathandazwa iselelesi wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eParadise. Akhathalisekile ukuthi uyakholwa ngumfundisi neminyaka emingaki ukholwa usiyaguga ekukholweni. Iqiniso lithi sisindiswa usuku nosuku ngoba ziyasingcolisa impilo zendlela. So lo mkhuleko ukukhulekwa ongakholwa lokholwayo lokho ukukholwa ubhekise emuva noma ubhekise phambili kodwa sonke siyazituyela egazini likaJesu. Ngoba ezulwini asikho isikhundla. Emhlabeni ngibiza ngompostoli, akangeni umpostoli ezulwini. La emhlabeni sinama archbishop awangeni ezulwini. Khona amabishop o-moderator. Khona zonke izikhundla emabandleni ezikhona. Asingeni nesisodwa ezulwini ngaphandle kwesisodwa. I-elder. Mawufunda kwisambulu uthola ama-elder kuphela ezulwini. Beka abapostoli, beka abafundisi. So-ke siyayikhumula izinto esizigqokile esizigqokisiwe. Usicala kuba ye-elder. Thandaza uRoma 10:9. Uhlanzwe negazi likaJesu. Sithi selelesi. Umungu uKristu yehle esiphambanweni. Umungu uKristu yehle esiphambanweni usindise nathi usindise. Sithi esinye. Kanti nawe umesabe uNkulunkulu na? Ingani thina sikulokhu ukulahlwa ngenxa yokona kwethu. Lo akenzanga sona. Sesibheka kuJesu. Sathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakhe. Lo mkhuleko omfushane sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi. Ngoba akekho umuntu onombuso ngeyona inkosi. Sithi Jesu uzongikhumbula embusweni wakhe. Ongakwabhala uRoma 10 uPaul wayeseyinhlathathela ngehambele emahlathini. Ewumfarisi wabafarisi. Bathi uJesu namhlanje uzoba nawe eParadise. uPaul embulelo umoya kaNkulunkulu wabhala abaseRoma 10:9. Wathi uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho uyasindiswa. Ufuna abazovuma. Angisho ukuthi uvuma ngoba kade ungakholwa, kodwa uvuma ngoba ubuka isiphetho sathi isinqumo manje. Khethe yakho, khethe yakho. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wangivusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Isamileke ngiphakamisa izandla ngicela ukukhulekela. Baba, egameni lomfowethu uJesu ophilayo sesithandazile Nkosi sonke. abaseRoma 10:9 usithembisile kuverse 10 wathi umuntu uma evuma ngomlomo uyasindiswa
ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngiyathandaza. Ngiyacela ukuba bonke abantu abalamandla abasebewuthandazile lo mkhuleko, nalabo abazowuthandaza mabethola le nkonzo, kungaba ku-YouTube noma ku-WhatsApp, ukuba Nkosi basindiswe wenze izwi lakho othe uyalilinda ulenze. Basindiseke Nkosi ezindaweni zonke lapho bezokhuleka khona lo mkhuleko. Abakholwayo ukuthi wena Nkulunkulu wamvusa uJesu wabafileyo, wapha ubungcwele, ubapha ukulunga ngenxa yokukholwa egameni lakho. Siyabona uSathane Nkosi usemsebenzini, ikakhulu ebona isikhathi siphela. Ingakho Nkosi usebenza ngale ndlela, usebenza ngo-WhatsApp, usebenza ngo-YouTube. Kuyasithobisa Nkosi ukubona ukuthi asebekuvumile ku-YouTube kulesikhathi esingangonyaka bangaphezulu ka-13,000. Qhubeka Nkosi usebenze, ngoba wena uNkulunkulu onomhawu, awufuni ukusidala bese sikhonza ithiphu, sikhonza uSathane, sikhonza amadlozi. Ukhona wena odala izulu nomhlaba. Bangcwelise nabo abantwana bakho Nkosi. Ngiyakhuleka ukuba ube kanye nabo. Sikhulekela Nkosi nokudla esizokudla manje. Qalekisa imoya amadimoni amandla obunyama, ngicela ukubusise, ukubiyele. Sikwamukela ngokukholwa, sikugcwelisa ngezwi lakho. Busise izandla ezikwenzile, busise nabantwana bakho Nkosi abanikelile ukuze kube khona lokhu kudla. Siyabonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Sikhulekela ukuthi ungasishiyi, hlala nathi nakulezi inkonzo ezilandelayo nezokufakaza ezizayo. Ube nabo Nkosi abazofakazela igama lakho. Konke lokhu sikucela ngoJesu Kristu Inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Siyabonga ke sesifike emaphethelweni enkonzo yethu namhlanje. Owayena namhlanje yamanje. Isilithi ngendlela emangalisayo. Kodwa-ke asikho late kuNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu usebenza. Usebenza kanje. I-program is just a guide. Nasemthethweni umoya kaNkulunkulu asebenza. Program i-guide ukuthi sibe nento esihamba kuyona. Kodwa mayiseseqisa yena uyaseqisa. Ngishiyela ke kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi.